Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kungahle kuqopheke umlando kumaskandi kuhlanganiswe izimbangi ezimbili ezingabhekani nangalikhalo. Ngenibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala isiyonele likhasi wamulekele igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kungahle ekwenzeka obekade kufiswa ngabantu kuhlangana kwezimbangi ezimbili ukhuzane kanye nomthandeni ezingabhekani nangalikhalo kwi-podcast imbuso wamaciko. Njengoba isematheni kulezi insuku emva kokuhlanganisa izimbangi ebezingabhekani unjogo okanye nomdumazi. Abantu ke basale bemangele kakhulu emva kokuhlangana koka njogo nomdumazi. Njengoba kuze kwasuka uthuli baxabana kwaba nje babanje esebebambane ngeyihluthu. Kamumva nje umthombo ongathandanga ukuthi sewudalule usivezele iposter ke esihleliwe okungenzeka ukuthi kuhlongoza ukuthi kuhlanganiswe zona lembangi ezimbili ukhuzane kanye nomthandeni. Esazi kahle ukuthi la kunokhuzane khona umthandeni akabonwa nangalikhalo. Njenge ethimba Zwida Media siyesazama ukuxhumana nongumphathi weGqokamelisho uqinisekisa zona lezi insolo. Bese sichitha ke sho khona ukuthi cha impela yena akakaze azizwa indaba efana nalezi. Kodwa ke umthombo lokhu uqinisekise njalo ukuthi into efana nale iyahlongozwa. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba ukuthi ngampela kungenzeka yini na sibone amaciko ukhuzani nomthandeni behlangene ndawonye kuyona i-podcast umbuso wamaciko. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ke awungibambe evidweni elandelayo.